Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibele ngiphinde futhi nginamukele lishelele hamba phambili ngeso. Mina ngufeze ngithuthu ngakho malo bathi ilaspo namagumede. Mhlabe emakuthi usemusha la ekhaya phinde ngicela wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okukhona okukhulu kunakho konke bafethu. Uyabona uma besibheka lapha no-double thinta le ntokazi esincanyana lapha netrend yenkundleni zokuxhumana nje ephethe isinkwa sakwa Albano gama layo ngule kuthula mjaji lapha sabanike abantu bakhuluma kakhulu ngale ntokazi ezinkundleni zokuxhumana nokunezinye impela ezethombe lapha nabantu esibazivukuzayo lapha nabakhande nje izinto ezifana namahla lapha ke baningi abantu impela esebevulele challenge la khona abantwanyana abancane baphethe izinto kanye ama-product adumile eNingizimu Afrika. Khona abanye nje ebake bapost isithombe lapha nabaculi bamaskandi nazi ukuthi amabhinqa ithanda kabi lento ukuthi ke emakhona omunye oke watrenda uzobona futhi nomunye esenze incemishi yokufana naye ngenye indlela. Omunye ke umculo kade ekhuza lapha noqhosha okwenzakayo ubhala ukuthi nalapha kumaskandi ke kuba njeni into ke uma ke yasebenza lo yedwa wonke umuntu uthi bhu kuyona. Ngibone ke leli jongo selizama ngeNandos ukuthi lizophasa. Wasebuye lapha nomtsizwa uJob umthobisi Sithole wathi ngicela sizame ukuphusha ingqwele encane efake sona isithombe esalinsizwa lena. Ziningi nje izithombe etrenda lapha nezinkundleni zokuxhumana nomunye uthi ake ningitholisa inkampani iyomoba ngentwana nje encane ekade izidlela lapha nomoba. Mangabe ubheka isiziyancola ngisho isifuba ayikwazi ukudla umoba ngendlela okuyiyona yona. Mina ngazi ukuthi ke kuthi nokwakho ukuphawula ngalolu daba mhlabe ukuthi ezinye insizwa zingaqhubeka impela nokuvukuza ezinye zezinto ezingatrenda ngazo, okanye mhlambe abayekele intwana okanye lapha ingane esethe ukutrenda ngesithombe sesingwidli trend hlala bana ku-comment section ungixoxele kabanzi ukuthi luthino lwakho ngalolu daba. Ngilasponi sengiphuma nje nawe ngiyakuthembisa ukuthi ngiyabuya futhi kuvideo elandelayo nesikhathi esilandelayo kwakho ukusubscribe. Nibe nosuku lomnandi, ngithanda kakhulu.